Africa, my continent. Africa, my home. Africa, the land of our ancestors. Africa, the land of my birth. Africa. Ubuntu, umphako ongaboli. Lana sisemnambithi. Alfred Duma, masipala. Namhlanje umsombuluko. Ngokumsombuluko mhla ka-1 July. Kodwa udaba olusibeka la udaba olwenzeke mhla ka-17 kwakuyiholide June. Lwenzeka kuphi? Lo yamgwaqo lo obheke lapha e-8 isentshele. La sabona khona isibhicongo, sabona umuga, sabona isiga, la kwadutshulwa khona abantu abawu-8. Bangaphezulu kwa-8 abantu abadutshulwa lapha. Okwaphawuleka kwaba kubili ukuthi kwaba kuthathu abantu abaningi kangaka bedutshulwa ngesikhathi esisodwa beshona, abantu besifazane ababebaningi lapho, kuzoba nengane ena-2 yadutshulwa nge-AK-47. Namhlanje njengoba umhla ka-1 kuJulayi sizonethulela ingxoxo ekhethekile ebuhlungu. Nakhona ngizocela ozizwayo ukuthi ayi uyashesha ukuzwela angalaleli lolu daba ngoba luhlungu kakhulu. Right, udaba esize ngalo kuseyilona udaba lakwaThwala. Ngomgqibelo besilapha endaweni yesigameko, sabuya sayisibhedlela. Namhlanje ke sikunikeza inkulumo nje ingxoxo ekhethekile udadewethu owasinda okwathi makwenzeka lesa sigameko kwadutshulwa izingane zakhe ezimbili zashonela la ezandleni zakhe. Lezi izingane ezimbili esikhuluma ngazo yilena 2 years nalena 5. Nayo lena 5 ebiphila nokukhubazeka, ebikhubazekile yadutshulwa AK-47. Singazi noma AK-47 kodwa ngesibhamu esikhulu asisho njalo. Manje ke ngithulela lo ngxoxo ekhethekile ekuwukuthi thina abantu base-Afrika, thina abantu besigodi, njengoba besesesibhedlela nje laba, senze noma yini engakwazi ukuthi ilekelele noma ibhandishe izinhlungu, kodwa awuzizwele nantu udaba. Sisi, angazi ukuthi ngizothini. Mhlawumbe uma ukwazi ebakhona amandla okwazi ukukhuluma, ukubheka emuva, ukubheka usuku nisuka emndenini lana nisuka khona niye ekhaya, umuntu ungakwazi ukumxoxela la uphela khona amandla futhi. Kodwa nje ukuthi kwakusuku kanjani, kwakade kwenze njani, kwakade kunjani, ngoba abantu abazi, abantu babone nje sekuyisigameko. Yikho futhi abantu befika maka kuyisigameko qeda ukungcwatshwa abantu sebeqedile ukuthi nisele kanjani, ukuthi niyakwazi ukukhopha, ukuthi niyakwazi ukumelana nesimo, abantu ade bekhohliwe. Kodwa nje mhlawumbe uma ungasithatha emuva ngalolu suku kwakade kwenze njani. Sasiphuma kasisama omdala kwaMthembu eSanchethe. Yes. Kwasekuntambama sesihamba sikhaya, hamba ngemoto kasisi wami wabaThusi, hamba nomkhwenyana wakhe ney'ngane. Nasekuba yithi bezondlula beshiye ekhaya Athwala uMdikazi. Yes. Khona omunye wayehayikile osamgibeza owakhona efemelini yakhona kaMthembu wacela ukusala entshele. Uthe imoto samdikiza entshele, kwafika imoto yafika yamama yaqondana nathi ngapha komgwaqo thina singapha emhlophe encane. Angazi kwenzakalani uba kwadilika uSibali. Uthe mayidilika uSibali ngathi bakhuluma naye bambuza ukuthi umeleni. Washo uSibali athi hayi khona ebesimdilize ebehayikile. Bathi wadilika nosisi, uthe sebuye sengenile emotweni uSibali sethweza. Sabona sekukhona isibhamu. Imvula into yayingavikeki.
Angazi kwenzakalani. Ngagcina enye ingane, mntanami dadewethu lo ngapha, mina ngiphethe omunye. Ngagcina ngimphethe nje la engalweni uma ngase ngishayeke ingalo. Amuzwe ehluthulekile waphansi. Ngajika ngabathatha, ngayomthatha. Uthe uma ngimthatha ngibona umlilo wawuze kuye. Lenhlanvu yangishaya ngemuva ngathi ngivukela yena. Awu. Okay. No, kulungile. It's okay. Angazi kwenzakalani ngisakhumbule ngoba ngathi mangibheka abona sengibagone bobabili. Nangusisi uselele eduze kwami, usethule nabo